bathukhumala umntungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu Ngibingeleni nakubingelela nje ngendlela engidinwe ngayo uSmomoza lobhekelo uMaskandi kulezi insizwa nje lezicula uMaskandi msana ukuthi manifika lapha kumbuso wamaciko kuMaskandi Friday nifike nibe wo-sweetness wotamatisi olungile nisine ukuze kuyophela uhlelo lokushinga lokugonyuluka izinto ezingaphakathi kuwe ayithi niyashinga emakhasetini gonyuluka mawufika lapha makhona insizwa ongazone nazo zishaye khona lapho udliphise insizwa yakho khona ukuthi waqhatha ugesi ezewaya ngisho unithenga ugoloko ngoba ubazi ukuthi ugoloko wenza ukuthi ushiselwe igazi ugonyuluke kalula uthenga ubala shinga insizwa akusiyo interview yase RTT le uMaskandi impi yomlomo akulanyulwa lapha shinga njengoba usukushinga emakhasetini usuba ulungile mawufika lapha lokuchobozela shinga sana uba mavaka nini uma mthakane lo wamathanga amahle mayishaya ingomshaya